Sanibonani grade 12 siyanamukela kwa-Alternative Learning Academy la sifundisa khona i-Life Sciences ngesiZulu. Namhlanje sobe sikhuluma nge-endocrine system. Ngiyathemba ukuthi abaningi benu seke bayenza leyo part nothisha benu. Now, i-endocrine system, masikhuluma nge-endocrine system sisuke sikhuluma ngama-glands a-release ama-hormones egazini ukuze afike kuma-target organs njengoba kushiwo la, glands that secrete hormones into the blood in order for them to reach target organs. Right. Kukhona-ke ne-exocrine system kodwa singadili nayo. Those are glands that secrete substances like sweat, tears, saliva, milk. I-exocrine system so sikhuluma ngezinto ey'njengomjuluko, iy'nyembezi, ama-glands a-release futhi amathe, saliva, ama-glands a-release ubisi emabeleni. Right, lapho kodwa i-exocrine system ama-substances akhona awangeni egazini, asebenzisa ama-ducts noma amathumbu noma iy'mbobo ezisemzimbeni. Njengoba uma ukhala kuney'mbobo ey'semakhaleni ezi-release iy'nyembezi, noma uma ujuluka kuney'mbobo ey'sesikhumbeni ezi-release umjuluko. Alright, masikhuluma ngama-hormones-ke lawo iwona esibhekene nawo kwi-endocrine system. Ama-hormones sithi angama-chemical messengers. Kusho ukuthini masithi messenger? Sisho ukuthi umuntu othunyiwe. Alright, so ama-hormones indlela umzimba okhuluma nama-body parts awo. Alright, so if i-brain yakho njengoba isekhanda, uma ifuna ukukhuluma nama-ovaries, izowasendela i-hormone. Ama-ovaries nawo uma ifuna ukukhuluma ne-brain, nawo a-release ama-hormones. So kuba naleyo back and forth eyenzakalayo phakathi kwama-organs omzimba ne-brain. So umzimba wakho uma u-release ama-hormones usuke ukhuluma, ama-parts amanye ekhuluma namanye. Okay, into yokuqala sizoqala ngawo uma sikhuluma ngama-glands, sizoqala ngama-glands atholakala kwi-brain, ekhanda kubuchopho. Right, kulaba abazoqhubeka bayokwenza i-medicine siwabiza ngama-neuroendocrine glands lawa asekhanda. Akusiyona i-topic yaka-grade 12 leyo, but nje ukuthi laba bazobe benza i-medicine next year bazi ukuthi kunaleyo nto abangayenza. Okay, now i-hormone yokuqala, i-gland yokuqala esizobhekana nayo noma esizodila nayo i-hypothalamus. Alright, i-hypothalamus i-secreta i-hormone esiyibiza ngo-ADH. U-ADH uyi-antidiuretic hormone. Alright, antidiuretic hormone. Anti means to stop. Alright, usho ukuthi uyayivimba into. I-diarrhea isho ukuthi ukuluza kwamanzi, i-loss of water. Okay, so i-antidiuretic hormone ivimba or stops ukulahleka kwamanzi emzimbeni, loss of water. So if ungenawo amanzi emzimbeni, la njengoba sisho lapho ukuthi nje when water is low, if ungenawo amanzi emzimbeni awufuni ukuthi umzimba wakho ulahlekelwe amanzi. So i-hypothalamus izosecreta u-ADH. U-ADH uzovimba ukulahleka kwamanzi emzimbeni, phecelezi stops i-loss of water kuma-kidneys, ey'nsweni zakho. So izinto zakho amanzi uma engekho maningi emzimbeni, kuzorilizeka lo ADH ukhishwa i-hypothalamus. Alright, mawufika kuma-kidneys akho u-ADH uzovimba amanzi ukuthi angaphumi. Ileyo part nayikhava ka-grade 11. Ngiyathemba ukuthi uthisha wenu wanenzisa leyo ngama-tubules akuma-kidneys. Okay, so sibonile ukuthi amanzi ma e-low emzimbeni, i-hypothalamus isinikeza u-ADH, u-ADH uvimba ukuthi amanzi angaphumi. Yingakho umchamo wakho ngaleso sikhathi uma ukuthi amanzi alow emzimbeni uba yellow, ngenxa yokuthi amanzi asuke engafuni ukuphuma aphindela emzimbeni ngoba vele ayashoda. Okay, bese kuthi lapho uma unamanzi amaningi, uma kade uphuza amanzi amaningi, esibiza nge-high water concentration, i-hypothalamus izokwehlisa i-ADH emzimbeni.
Okay, uyakhumbula ukuthi i-ADH ivimba ukuthi amanzi angaphumi, ukuthi ungawachami amanzi. Okay, mase sehlisa i-ADH, lokho kuzokwenza ukuthi silahlekelwe amanzi. Alright, so mayisincane i-ADH kusho ukuthi uzochama umchamo omhlophe ngoba ukuthi kugcwele amanzi. Alright, so amanzi maye maningi emzimbeni awunendaba vele angaphuma. Okay, so ukuze angavimbeki fanele unciphise u-ADH ngoba u-ADH iwona ovimba amanzi ukuthi angaphumi, but manje uyafuna ukuthi aphume ngoba maningi angithi, so uzowunciphisa u-ADH bese yaphuma amanzi emzimbeni. Right, enye into futhi utshwala buyayivimba i-ADH ukuthi ingarelizeki. So uma ungarelizekanga u-ADH, it means uzochama njalo ngoba amanzi alokhu ephumile emzimbeni, so ayikho into ezowavimba. That's why makade uphuza utshwala uyithola ngaso sonke isikhathi uyochama, kodwa siyathemba ukuthi nina kwa-grade 12 anibuphuzi utshwala. Right, bese siqhubeka kwi-gland yethu yesibili kuma-glands asekhanda asengqondweni, i-pituitary gland, ephinde siyibize nge-hypophysis. Alright, hypophysis, abantu bathi hypophysis. Right, i-hormone yokuqala ereleaswa i-pituitary gland i-growth hormone. I-hormone eyenza ukuthi ukhule ngomzimba ube mude uqonde. Alright, abantu abanenkinga ye-growth hormone bavamise ukuthi uthole ukuthi umuntu una-35 kodwa mncane uma umbuka ungathi una-11 noma ungathi una-12. Lowo muntu lo usuke eshodelwa i-growth hormone. Okay, i-hormone yesibili ekhishwa i-pituitary gland siyibiza nge-thyroid stimulating hormone. Alright, leyo hormone leyo ireleaswa i-pituitary gland bese iya kwi-thyroid. Alright, siyibiza nge-thyroid stimulating hormone, i-hormone that stimulates i-thyroid. Alright, and then once yaba stimulated i-thyroid izoreleasa another hormone esiyibiza ngo-thyroxine. Alright, so i-pituitary gland ifike irelease u-TSH, right, bese kuthi i-pituitary gland ifike irelease u-TSH, bese kuthi i-thyroid gland irelease u-thyroxine. Okay, lo TSH lo, it's thyroid stimulating hormone, which means i-hormone estimulator i-thyroid. So mayiphuma la kwi-pituitary gland isuke iya kephi? Kwi-thyroid. Mayifika kwi-thyroid yenza i-thyroid ukuthi irelease u-thyroxine. Okay, right, i-hormone yethu elandelayo i-follicle stimulating hormone. Alright, it stimulates the formation of a new follicle, which means idala ukuthi kufomeke i-follicle entsha ihambe ibe yiqanda emzimbeni womuntu wesifazane uma ukhumbula kahle. Alright, bese kuthi enye futhi i-hormone ereleaswa i-pituitary gland. Pituitary gland yave ibhizi, yabo, i-gland ebhizi kakhulu. Right, iphinde irelease le hormone FSH, iphinde irelease u-LH. U-LH i-luteinizing hormone. Yenzani i-luteinizing hormone? Iyenza ukuthi kwenzeke i-ovulation. It stimulates ovulation or the formation of a corpus luteum. Yenza ukuthi kwenzeke i-ovulation, yenza futhi ukuthi kudaleke i-corpus luteum. So uma ukhumbula kwi-reproduction ukuthi i-Graafian follicle ifike ikhule until iziqhume, isuke yenziwa u-LH ukuthi zifike kuleso sigaba leso. Then into elandelayo i-prolactin. Alright, i-prolactin i-hormone yesi-5 ereleaswa i-pituitary gland. Now into eyenzayo i-prolactin yenza ukuthi umuntu wesifazane uma ekhulelwe abe nobisi. That's why kuthiwa stimulates mammary glands to secrete milk. Yenza ukuthi umuntu wesifazane akwazi ukuthi akhiqize ubisi uma ekhulelwe. Siyabonga ama-matrix. Uma kuwukuthi anizwanga kahle, cela ni-rewind, ni-stop, niyiphinde le video.
Siyabonga.